Hallelujah. Sinento eziningi ngala ngilomeni siphiwe yona. So uNkulunkulu wakuthatha wakuletha kuAbraham ukuthi nangu nakekela izinto zakho. Ongizwa kangcono mangikhuluma uSara uma ngathi ngiyamtshela manje uyongitshela ngokuthi no mina sengiyi old age no mina ke isikhathi sami asisavumi. iBhayibheli lapha kuGenesis 17 likhuluma ukuthi wayena 100 uAbraham nakathola lo mlayezo. uSara bhekana 90 years. Just imagine bazalwane. So akabhekanga ukuthi uNkulunkulu zingakhi ithembiso azilethe empilweni yabo wazifeza. But yena ubheka lokho okwenzakala manje esimesakhe. Wathatha kona wakubeka wamenza uNkulunkulu umuntu ohlulekayo bazalwane. But forgetting ukuthi all these years ngiphila uNkulunkulu wenzele empilweni yami. Yini into engamhlula manje? Yo. Lithi iBhayibheli ku verse 13 la ku 18. uJehova wathi kuAbraham uhlekelele uSara ethi imbala ngizakuzala ngimdala na. 14 lithi iBhayibheli kukhona into emahlula uJehova na. Ngalesi sikhathi emva komnyaka ngiyakubuyela kuwe uSara abe nendodana. uNkulunkulu akaconfront uSara. Ulando Abraham uthi umkakuhlekelele. Yo, hayi namumama bazalwane yazi. Ngiyazazi namezami. Nami ngiyazazi. So kodwa kufika ukuthi uNkulunkulu akasize bazalwane. Singabula bomama bentambo umntamo ezikhuni bazalwane. Ngesikhathi lapho baba yazi bayahluleka ukuthi benze umsebenzi babasuluke ngendaba yethu. Ake sivumeni yazi phambi koNkulunkulu siye ukuba otherwise. Yazi ukuvuma kwakho ila ukholwa khona bazalwane. Ukholwa kwenzeke empilweni yakho. Ake siye kuba i-distraction bazalwane. Amen. Bayinhloko baphiwe ukuthi balinde ngesikhathi bazalwane ithi challenge. Siyaba. Hallelujah. Amen. Yo. uNkulunkulu uyambuza ukuthi ngabe ikhona into engahlulayo mina na. Ne? Lokho kusho ukungakholwa uSara ukuthi wayethi hayi yabona ngiyakubona uyakholwa mara lapho thuma hayi senze ukuthi uNkulunkulu uzenene ke manje awuzenene ne. Ngicela ukuya lapha kuHebrews chapter 14 verse 13 siyayiconfirma nayo bazalwane nonke into uNkulunkulu nakayenza. Chapter 14 verse 13. Samba ngamaHebrew namhlanje noma kusuke nemzuleni. 14. Yes. 14:13. Okay. Ngicela ufundele 13 years uthi ebazalwane habilahlile. Masiphumele kuye ngokuba lapha asinamuzi omuntu. Amen. Magnifica
Siyafunda incwadi yamaHebheru chapter 11 verse 6. Amen. Isihloko sithi amaqhawe enkolo esivumelanweni esidala. Uverse 6. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo kuNkulunkulu kumelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Without faith, forget. Khohlwa. Noma ungahlabelela kangakanani, noma ungashumayela kangakanani, mara ukholwa nakungekho, awuthokozisi uNkulunkulu bazalwane. So fana nestage nje esingenayo bese siyaphuma sinamsebenzi. So namhlanje ake sifundeni ukuthi ukholwa kube phambili. Bese okunye kulandele emuva. Now into engifuna ukuyisho la ukuthi ukholwa uqala kancane, esiBhayibheli lisho ukuthi i-mustard seed incane kakhulu bazalwane. But uNkulunkulu ngokukholwa kwakho uyazikhulisela ukholwa kwakho. Akusumsebenzi wakho ukuthi wena ukhulise lokholwa. Okwakho ukuthi uhlale ekholweni bazalwane. Ufundiswe le. Bese yena mnikazi uyayinethisela ikhulu iziyenze izinto ezinkulu. Now bese ngicela siye lapha kuRomans chapter 10 verse 17. Ukuthi kuqala kanjani ukholwa bazalwane, lento engikhuluma ngayo namhlanje. Ayisizovula namhlanje bakumasini. Singabalandeli. Ushiluma athi namhlanje siba ubakumasina namhlanje. Romans 10 verse 17. Siyafunda incwadini yabaseRoma chapter 10 verse 17. Ngaphansi kwesihloko esithi abaJuda bafuna ukulunga ngemisebenzi yomthetho kungengokukholwa noma ivangeli lishunyayele kubo. Verse 17. Yes, 10:17. Ngalokho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Niyangizwisa bazalwane? Yebo. Ukholwa kwenzani? Vela ngezwi. Bese Izwi vela. ziyahambisana. Uhlala phansi, uyamamela, uyashunya Yesu. Awuqeda uyamukela. Amen. Awumanamani nje uthi sengiyakholwa ngomlomo. Umlomo bazalwana awusebenzisi, sisazofunda ivesi elikhuluma ngalo. Umlomo usebenza ukholwa, izenzo zakho azihambisani nokholwa. Kungabi ukuthi umlomo uthwele ukholwa mara izenzo zakho konke okwenzayo uyamphika uKristu mara yethu unomlomo wokuthi mina ngiyamazi. Ngoba leyo sidume ngayo lezi. Athi amandebele imali enyaweni isho njalo. Hayi mara emlomeni ikhona shem. Hayi mali enyaweni mara la. Hayi. Uyibiza
uyizwa kahle yabona nasebacula bathi bayishaka mnandi bazalwane awuthi uyabuyena kumele enzeza khona u1 uyabhala straight basuke bakhulumela into ezinjani so bazalwane asikeni labo bazalwane abayibokuhlala kuKristu